Sanibonani guys, niyazi ukuthi mengivela kuma screen enu kusho khona ukuthi nje ngiphethe isigaxa sendaba. Sengibuyile ke phela ngo part 2 wale ndaba ya Black Coffee no Enhle. Le idinga nje isiphe bandayo. Ayike guys. Angisiniyakhumbula ke this whole story yokuthi uEnhle no Black Coffee vele they going through a divorce. Ntontolo Black Coffee washiya uEnhle Mbali nezingane in the dark bengafuna ukusenda imali ye electricity. uBlack Coffee wasehamba yena eyojola nentombazana ende yomlungu. Angithi niyasikhumbula istory ne, that's just a recap. Ayike uEnhle fethu ethi nje ngishayo shut up. Within her sharing the shut up sana ehambe emacourt eyilisa le ndaba eyilwise indaba ethi nje wena nje Black Coffee awungiboni awungazi ukuthi ngubani. uBlack Coffee ethi ubani vele ubani ethi ngithe awungazi wangigcina ngisawu baby mama wakho usaqala ngisanawe from the scrums manje nje ngizokubonisa amabele enyoka. Ethi Black Coffee ngibonisa hayi sana kuhambiwe kuye lapha ecourt mekuye court ujudge ethi lalela bhuti ngaledela lo shade ngayo lo sisi lo kusho ukuthi nje izinto zakho ama-assets akho azoya kuyena nezingane including effect ukuthi wena every single month uzomnika nje i-allowance you gonna support her financially. Ethi Black Coffee ini omlungu wamamude yena ngizomenzani ithi judge hey Black Coffee ngikutshela into engikutshela yona futhi uzongilalela. Ayike sana ke nangukusisi ka Black Coffee esehamba lapha yana yo comment ethi hey mina from la ngihleli khona ngiyakutshela nasi strong nqwa uNhlenhla ngeke ezeyiwine le case le. uEnhle hleke ethi lol we will see. uBlack Coffee akayingeni uphesheya nomlungu wakho omude nje ngiyakutshela nje akanandaba akayingeni nje le indaba lesi manje sesifuna ukubona ukuthi ke usisi ka Black Coffee njengoba ethi uEnhle angeke ezeyinuke imali ka Black Coffee sifuna ukubona ukuthi izogcina isizandleni zakhe na.